Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Hey, sanibona ma-South Africa. Umuntu ake sike lijikayo ku lesi simo esikhona ezweni la abantu khona bezwakalisa ukuthi abantu abala ngokungekho emthethweni engathi sebegamenxe kakhulu. Ukuba khona siqala ukuzwela nokusinda ngenxa yegameko ey'ningi ey'gcine zenzeke ey'nhlobonhlobo. Lokhu sekudala ukuthi abantu besukume bezwakalisa ilaka labo kuhulumeni ukuthi abaseneme ukuthi ngakhona abantu abangaziwa bakhona ezweni abenza umonakalo obonakalayo, kodwa kungenzeki lutho ekubeni abakhona la ngaphakathi. Ma umuntu eke wenza into ephambene nomthetho uyashesha ukubanjwa ngenxa-ke yama-systems akhona agcina lama-system eba nenkinga ukubhekana nabantu bokufika bangekho emthethweni. Basukumile-ke abantu bakhuluma with ama-peaceful march esiwabonayo ikakhulu kuma-province amathathu okuyi-Eastern Cape, KZN ne-GP. So ngine-concern-ke kodwa engifisayo ukuthi abafowethu ke beyibuke umfowethu ungizwe umfo kaMchunu. Ngiyasithanda isibindi sakhe nespiriti sakhe ekwenzeni ekulideni umkhankaso lo okhona. But kunento okufanele ayibheke. Uyabona ma uyi-leader ugcine usuxhantela ey'ntweni ey'ningi, kuyawudayisa umzabalazo lokho. Nokungabikho discipline kuyawudayisa umzabalazo. Ngiyasithanda isibindi sakhe uMacengwane sokuthi aphumele obala, kodwa ukuba nesibindi akuchazi ukuthi i-discipline ingangabi bikho. Ukungabikho kwe-discipline komuntu oyi-leader kuyawudayisa umzabalazo kwesinye isikhathi. Kwenza nje nabanye abantu abakholelwa kakhulu kwi-discipline begcine bebe nenkinga ekukulandeleni kuleyo nto leyo osukuthi mayenziwe. I'm very impressed ngobaba laphana umfowethu uPhakela uMthakathi. Bengingamazi ukuthi umholi kanje lo mfo. Very disciplined. Kusukela ezenzweni zakhe kuye kuyofika olimini lwakhe, very disciplined. Uyalaleleka nje, nekhwela alishayayo ma ekhuluma lizwakala wonke umuntu. Abanye bavenjwa izimo-ke ey'nhlobonhlobo, but basuke bekhona emva kwakhe kulelo khwela asuke elishayile. Ngiyacela nje ukuthi bekhona laphaya bemluleke uMacengwane, ngoba uma ezoqhubeka kanje uMacengwane uzodayiseka umzabalazo. Uyabona kule issue kaNgizwe noMalema, i-issue engenasidingo nje, okuwukuthi ngisho noma ngabe kuthiwa uMalema uthini, umuntu nje ukuthi abukwe. Ngoba ma uzophikisana naye njengoba sekungenwe inkantolo kwane-judgment ekhona ethi abaxoxisane, yena aphinde aqhubeke abe namagama, wona la magama amfake enkantolo. Kusasa kuzothi uma inkantolo isithatha isinqumo esizoba harsh, izoshintsha manje ifocus kufanele kubhekane noNgizwe, kube sengathi uyasukelwa. Ukungabikho-ke discipline lokho.
Hayi ngoba ngithanda ukumgxeka esidlangalaleni kuwukuthi phela izinto eziningi sesikhuluma khona la sengathi engangakuzwa kabi kodwa awulalele lo mbiko esiwusho ukuthi ezinye izinto akayiyeke njengoba kunalo mbhidlango lo okhona ifocus yonke ayibe kulo mbhidlango zingabikho izinto azoyi-entertain eziqhamuka ecaleni akahlukane nje nolokhuzana nomalema akukho kuzomlahlekela umacingwane akukho nje ngicabanga ukuthi majority yabantu bayayeseka leya nto mina nje ngiphumele ubala ngoba phela kuyaye kuthiwa kwesinye isikhathi hayi mawusebenza akufuneki ukuthi ukhulume kanje mina nje ngiphumele ubala ukuthi ngiyaweseka lo mkhankaso ngoba nginezimo ezinkulu esezike zangehlela namanje ezinye ngihamba nazo enhlizweni ihlale singisinde ezubugebengu obukhona la mina ngalahlekelwa ingane kuzokube namhlanje ngiyayicinga ngithole uyabo so ma kunento ethakuliwe nelokhuzana nezinto ezidala ubugebengu ezweni ngibehind zona lezo zinto lokhu nje abakwenzayo omacingwane mina ngibehind khona ngiyaba supporta nje kakhulu but ipliye yami kumacingwane ukuzehlisa nje macingwane ukuthi ake siyeke ezinye izinto ezisecaleni uyabona zizogcina zilahlisa ifocus kugcine yabo nje bamabuthe bese gcwele enkantolo izolo uyosupportwa bekungakuyona-ke into embike leyo kodwa uyabona ukuthi kukhona i-energy ethile okuyithathayo embhidlangweni okhona kufanele engabe kubukwa ukuthi kwenzakalani ezweni sekufanele ku-attend izinto ey'ngenamsebenzi ey'secaleni ziningi nje izovela because umalema usekhombisile ukuthi udlalela ziphi uzokwenza ngaso sonke ngayo yonke indlela ukuthi kube khona i-provocation ezoprovoka bese sibukeka njengabantu ababhedayo nabahlobongayo phakathi kwezwe the best thing ongayenza ngomalema ukuthi uvele nje uyithulele ufunde ku-General Nhlanhla Mkhwanazi wakhuluma konke akuthandayo umalema wayithulela uMkhwanazi that is how he dealt with umalema angazi usekhulume kangake useze kunelokhuzana yokugcina nje i-interview abanayo kwenye i-podcast la igcine sehlisa khona umoya ethi akanankinga and he still says uGeneral Mkhwanazi kumfanele ukuba ilokhuzana ikhopha engakazi azamphendula wayibhedela yena sekuze kwafika lapha yena sebona khona ukuthi hayi akathi ukulungisa isimo engazange azamphendule. This is how you deal with umuntu makuwukuthi kunezinto eziningi obhekene nazo ngoba you cannot entertain and do everything at once. Fanele ufocus ubeke ifocus yakho entweni eyodwa uyenze uzuqede and then you do the next. Lokho nje engifisa ukuthi umacingwane akubheke nokunye ke sesobuye sikubona sibhlungu ke ngomuzwa wakhe umacingwane oshile sekuyinkinga ke mhlasimpe yethu sonke ukuthi sibone ukuthi ulekeleleka kanjani but nawo njalo kuwumuzi impela kuyikhala izingane phela kilelakhe ikhala izingane ikhala abazali bekungafanele ukuthi kwenzeke kanje kodwa ke kunje iso alingasuki kuyigoli izinto ezingama provocation abazi ukuthi once waqala waprovokeka uzokwenza izinto abazokwazi uku-interdicta ngayo yonke into oyenzayo noma bengasaku-interdictanga bayazi ukuthi abantu bazosukuma benza izinto ezizokwenza ukuthi uma sebebanjwa umthetho kulahleka ithemba kwabaningi iyekwe into abayenzayo
Macingwane bese ngiqhubeka lapha kundabandaba ibambe kanjalo mfowethu idiscipline yakho ubuhlakani bakho kuyamangalisa abantu phela sibazi umuntu umbona nje kancane nihlangana nibingelelana kube njani njani ninga-interact kangaka kodwa ma usubona ukuthi ayi sine-leader la ibambe kanjalo mfowethu. A South African man decided to call out Ungiso no Ophakela Mthakathi. He was actually applauding for Ophakela Mthakathi to say he's so disciplined. Like he is well put together, like he can stand, because yes, I saw Ophakela Mthakathi at the embassy, and it shows what he knows what he is doing. He knows what he is talking about. He's not shaking when answering those questions. He's not, but he was actually reprimanding. I don't know if I can put it like that, calling out Ungiso to say, stop talking too much. And yes, I second this man. Like, stop being on social media and saying things, especially attacking Julius Malema, because hey, it's a lot. It's a lot, guys. We all saw what went down recently. He now have to pay a certain amount of money, which is not a joke. It is not good. Nami, I'm saying is stop saying things on social media. He's not violent, man. Ungiso is not violent. He's just talking, and I don't know why he will say things on social media. There are some things that you have to avoid by all means to say on social media, because they will get you in trouble. Now you have to pay a lot of money, which now you have to come back on social media and ask people to donate for you, which you're not even sure how much they're going to donate for you. You see how bad this is, guys? Like, this is really, really bad. You could have asked people to donate that money to better your life, rather than donating the money to go and pay. Guys, it's a lot. It's a lot. But yes, I do stand with this man. If we are focusing on illegal immigrants, let's focus on that one instead of including so many things inside. No, let's avoid including unnecessary things that will get us in trouble. But anyway, please comment your thoughts down below in the comment section. What do you think about this one?